konakele waqopheka umlando ebukhoma eThekwini kweli kaBanana njengoba nibona nani namhlanje qopheka umlando Mthandeni SK Cokamelisha ukushishiliza umfaka ukuphosa kwenyathi phansi emdletsheni asuka madoda umuntu ahamba wabuya wazobona ne-VIP likazoloko madoda usizwe kaSitshula seyaphakamisa nathi ke lelipholo eliphume izolo emsakazweni uKhozi FM enika uMthandeni kwashiwo na kanjani ukuthi mfana likufanele ngoba sangena sijabulile sangena ngeGushi featuring Mahu nalike nebhasi ke namhlanje okuyilona abazobe bepenyeka ngalo ngiyakutshela wena lidlala ingoma iGushi lilandela ngoba kuzoba neconvo ezosuka la isazoya kaMashu iyeMlazi konakele kakhulu angazi nalo lipholo mfethu nakanjani likhishwa uKhozi FM kanye nabaka Black Mobile uKhozi FM ingoma ehlonisa unyaka 2024 winner konakele kakhulu hayi angazi nenze Afrika izindaba kaBhoqo lezi sibukhoma asichemile kodwa sikuthatha sikubeka ngokuhle nje okwenzakalayo nakanjani ngomlando wamabhinqa siyakhala manje danko nali bus danko kunjeya futhi ngibingelele nje umhlaba wonke lesizwe sokuMthaniya siyabona nganza ukuthi namhlanje usuku olukhulu lokuzobungaza indondo enkulu ehleza abe khona ziba khona indondo kodwa ikingafana le ayikho ukuthi yofana le kana ukuthi namhlanje sibungaza losuku ukuthi njoba kade kuyisong of the year nemoto nayikhona siyabona ipholo nazi lekhiye ukuthi zikhona ziphethwe uwe import ikhiye nazi ukuthi ikhiye zepholo ziphethwe yini kade umzini ugada umzile nakanjani ushilisi zikuyena ikhiye zepholo umacekeceke likhishwe ngokusemthethweni kathiwa handover izolo emsakazweni uKhozi FM kuyinto kodwa masuka lana ke sibheke phi kwenzakalani mungabeka umbukeli ngasekhaya kodwa engakusho kakhulu manje sisuka nje manje sihambela sama hostel aseduzane njengawomashi siko 17 sibuye sibheke omhlanga sisiyothi manje semhlanga awusuka yini nto awusuka yini nto namhlanje sike emhlanga ebese siyabuya sizala eGudlamini Park siqhuba nenhlozo zosuku emva kwalokho kuzoba ne-after party futhi ngibonile ngazi khawashi ke phela lapho zobe khona kune after party kunjalo kanje alright abantu abaphume ngomningi babo ngoba nithi ngizogcina la sazobe nizoshaya ama performance mhlawumbe singayibona kanjani futhi kuzoba lokho kusikasika igusho ngoba lafuna abantu bejabule namhlanje usuku ukujabula ayikho umuntu ofuna akhali noma efuna kenzeni kodwa sizoselebrate sisonke ngoba njengamanje njengoba lento nje bukhona nemoto ikhona nama-award futhi ekhona yiba abantu abenze lokho sebakhulu ngesikhathi sakho Shilisi sengathi kungaba inqophamlando uhambe kahle siyabonga adanke besikhuluma ke noShilisi kwezegcikama nakanjani konakele emdletsheni ku red kumhlophe njengoba nanibonela yizo indaba zikaBhoqo danko